This is Makiwa TV, umakalela ngoJesa abanye bekalela eNgonyama. Siphansi le omnyathi ndaweni nesigabeko emgaqweni lapha na ke uP274 usuka khona la kaMnyathi uziyophelela khona lapha ngasemfolozi secondary school. Sikhona ke la sizozwa izimvo zomphakathi ukuthi kwenzakalani kahle la siyabona amaqembu mabili abhekene bathi umphakathi ngapha so sifuna ukuzwa ikhalo zabo ukuthi ngabe yini le abakhala ngayo lo mphakathi ongala nalo mphakathi ongala. Usichazele siMakiwa TV ukuze sikwazi ukuchazela iSouth Africa yonke kanye nabo abayiqalile le ndaba lena okuyena uMEC waka transport laphana naka human settlement yena umnumzane uSiboniso Duma owahlaba khona isoyi khona kule ndawo ukuze kuqhutsheke. Sasikubeke ukuthi ke kwenzakalani siMakiwa TV namhlanje hlala nathi sokhuluma nezikhulumi ezimelela umphakathi ngala nangala sizo ukuthi ke ithini kahle le ndaba yini le abakhala ngayo la umphakathi wakamnyathi mayelana nalomgwaqo okuwona uP274. Simlapha ke nodadewethu uceliwe wakamncube sikubingelele siMakiwa TV. Nina sisiceliwe ingane nila? Yebo sawubona bhuti, into eyenza ukuthi sibe lapha ngenxa yokuthi umgwaqo asifisi ukuthi ubuyele emuva ngoba intuthuko imike yafika emphakathini ifika kanye once yajika yabuyele emuva sophindi ibe khona ngaphakathi ewadini. Yes siswami njengoba nina nithi ke le project le ayiqhubeke ingani nithi ayiqhubeke? Nibona konke kuhamba kahle? I-project siyayiqhubeke ngoba umgwaqo mubi uvandarezike. Uma ngabe usuyibona ukuthi ayihambi, into eyenza ukuthi sibe lana ingoba sibona ngathi akuhambi kahle. Inkatha iyayimisa i-project ithi mayime, but umgwaqo mubi. Manje futhi lo mgwaqo wafuna uComrade uMdididi Ntombela ngeNPC esiza umphakathi wayengasizi uNC wayisiza umphakathi. Okay, njengoba ke senithi nina iqhubeke nje project nibona yonke into ihamba ngononina ihamba ngohlelo la khona njengoba iqhubeka njengoba lo hlangothi ngale lithi ayime nina nithi ayiqhubeke nibona ukuthi mhlambe lokhu kudonsisana kwenu nomphakathi oyinhlanga zombili abanye bathi akuyele abanye bathi akuyele mhlambe nibona ukuthi kuzolimala nina futhi nomphakathi nike nathola inithuba lokuthi nihlale phansi kulama side omphakathi angaboni ngasolinye nibhunge le ndaba le enenza ukuthi ningaboni ngasolinye na? Yebo sike sahlala phansi sumphakathi nje sakhuluma kakhulu ngendaba yomgwaqo sisakhuluma nangendaba yokuthi ke ngoba seyiqalile ke manje ithenda kufana ngabe liyaqala liyasebenza sibona umphakathi wenkatha umisa yonke into kodwa ngaphakathi esayithini kwi-side camp eselakhiwa kuqashiwe abantu benkatha abawu10 asazange ukuthi baqashwe kanjani azange sibamise sumphakathi sibayekile baqhubeka basebenza so ifiso zethu sumphakathi sifisa ukuthi kusebenzeke usetshenzwe umgwaqo ngoba umgwaqo mubi umagebhugebhu futhi into esithokozela ukuthi uMdididi wakwazi ukulwela umgwaqo noma ngabe kuthiwa ulwele noma bekuthiwa kaselona ikhansela wawulanda ngeNPC umgwaqo uzubeke lapha ngaphakathi. Okay sisamceliwe iNPC le ekhona yenzana emphakathini ilekelelana nekhansela elikhona njengamanje noma mhlawumbe isebenzela yodwa ime kanjani? Cela nje ungichazela ungibeke nje emqondweni lapho mina ngiyumsakazo weMakiwa TV khona sowazi nanokuthi nomlaleli ekwazi ukuthi ayithole kahle lento ukuthi le NPC isebenzisana nokhansela noma kanjalo iNPC eyisebenzela iyodwa na? iNPC isebenzisana nomphakathi nali ikhansela uyayelibize uMdididi Ntombela athi sondela mama uThembekile njengo ward councillor wami ukuthi sizosenzisana mangabe khona sengutholile okuthinta intuthuko ngoba mina ngiyakhona ukuthi ngikufune ebese ngiyakuthinta ngithi sondela ebese kuyikuthi ikhansela lona ke ilona elihlangulayo alifuni ukusondela eduze kwaMdididi kodwa nalo ikhansela lingasondeli njalo lisetshenziswa ngumphakathi ikhansela yonke into eliyenzayo liphushwa umphakathi alikwazi kuyimela lona. Okay njengoba ke numphakathi nje othi project nifisa ukuthi iqhubeke mhlambe
lokhu abakhala ngakho ngala bathi ayime ngabe kuyikhona yini noma kusikhona ukuthi njengezinto nje ezithintayo bathinte nezinto ezithinta ukuqashwa kuthiwa khona ama-CV ahamba ngobumnyama khona ama-interview ahamba ebusuku ngabe lokho kuyiqiniso niyakwazi yini lokho nomphakathi khona nisenike nabezwe emphakathini kuthiwa bamba ama-interview ebusuku? No, ama-interview asiqale kuma-CV uComrade uMD uke wabiza umhlangano wonke umuntu wamemezela ukuthi wonke umuntu ngokuhlukahlukana kwama-VD wathi ucela ukuthi sibe khona emhlanganweni wawukaMaqhuzu wayeseyachaza ngendlela yokuqasheka wathi akuzukuqasheka ngokuthi senze ifandafanda kuzoqasheka ngokwama-CV ama-CV azofakwa kwi-SAD camp uma sekuqale ukusetshenzwa ebese wonke umuntu ehambe yowafaka ebese siyabuya sizobhalisa kubantu abasilidayo emphakathini sibhalisa amagama ethu sisho ukuthi ama-CV sesiwafakile ngaphakathi kwi-SAD camp abengakaqasheki umuntu kodwa okwamanje engikwaziyo ngazi ukuthi mina kusafakwe ama-CV kwa-transport kufaka ama-CV o-CLO abantu aba-aplayele uba ngo-CLO ibona bese sibalindele ukuthi ngahle bezokwenza interview la kwi-SAD camp. Yes. Mhlambe-ke umphakathi lo esiubonayo njengamanje ungapha esayidini leli lithi akuqhutshekwe konke nikubona kuhamba kahle esayithini konke nikubona kuhamba kahle kwa-transport konke nikubona kuhamba kahle nokhansela wewodi konke nikubona kuhamba kahle ne-NPC ekhona elekelelanayo nomphakathi ukuthi uqhubeke ufune iy'mfuno zawo? Umphakathi sibona thina siwumphakathi bengibona kungahambi kahle mina kwelami site bengibona kungahambi kahle ngoba kunomunye umphakathi ongaphansi kwenkatha okuyiwona ovimbayo umgwaqo izolo lokhu bewuvimbe umgwaqo izingane zangaye ezikoleni othisha bangayi kufundisa onesi abangayi emakliniki kunabantu abagula kumele ngabe bathola usizo kodwa egcineni abathola usizo ngenxa yeqembu lenkatha lihlangene nalo ikhansela kuhlangene nabo meya kuhlangene nabo ospika begijime beyovimba emgwaqeni ungazi ukuthi kwenze njani kanti thina sifisa ukuthi umgwaqo uqhubeka ngendlela kwenzeke kahle emgwaqeni njenge-NPC njengoba beliufunile ke umgwaqo kodwa la ibiza ikhansela ukuthi asisenzisane ikhansela la ihlangula namanje lisayihlangula kodwa akukho kube sisakubona kuhamba kabi emphakathini wethu thina siwumphakathi sisebona nje iqembu lenkatha kuphela nje okuyilona elihlukumeza nje umphakathi elifuna ukuthi iqashwe kumphakathi akunamkhonyova akuna-CV eshushumbisa ngobumnyama lapha. Ekuphi mhlambe dadewethu obufisa nje ukuthi ungidlulise kuyiphathimandla ezikhona nezibukela laphana-ke iMakhiwa TV enikushoyo nomphakathi wakamnyathi ovumayo ukuthi iproject iqhubeke? Mina bengibona ukuthi iproject iqhubeke ngoba akukho okunzima okusaqaliwe njengamanje thina besalindele uCLO ukuthi bazo-interviewa ebese-ke kumenyezela kusiqasheke ngendlela efanelekile seneliseke siwumphakathi ikhansela elingidida ngakho ukhansela uMama Mavi ungidida ngento eyodwa ukuthi kumele ngabe yena usiprovider emphakathini ngentuthuko asinawo amanzi asiwatholile imigwaqo noma bayihwaya bese bethi mabefika ngakwezinye indawo bethi asingeni la ngoba kukhona abantu abavotela iqembu elithile manje siyafuna ukuthi thina sisizakale singumphakathi zolo lokade uhwaya umgwaqo nale eshoba kunemigwaqo engahwayanga eminye ngokusenzisana umama khansela ne-ward committee lakhe i-ward committee nisho namanzi alisitheleli mina kwamanje mina nguceliwe angikwazi amanzi aphuma kumasipala angihwayelanga umgwaqo obheka ngasemakhaya uhwaye uhafu wakhona base kufanele ubheke ngakuthina azange basihwayele esicela kuMama Mavi sicela ukuthi yena anakekele ngeinsiza esamvotela zona ngoba kavotelwanga iqembu elincanyana wavotela umphakathi ngoba sifuna ukuthi asisize nathi emphakathini asihwayele umgwaqo asiprovide ngamanzi asinikeze nama-RDP izindlu asinazi izindlu silele phandle kodwa yena akakunaki konke lokho kunokuthi anaki izinto uzonaka umgwaqo but asisho ukuthi umgwaqo angawunaki kodwa akasebenzisane nomuntu owalanda umgwaqo umdididi wakantombela. Sabonga kakhulu siMakhiwa TV besikhuluma nawe uceliwe omunye umphakathi okhathazekile ofisa ukuthi iproject yomgwaqo uP274 ukwazi ukuthi uqhubeke njengoba echaza nje nanedinga abayidingayo. Sabonga.